Ukuthi ngithini. Le ngane oyigqume lapha ya. Imalini wakwayikhiphela kubo? Njengoba ugquma ingane suze wayigqokisa namaduku ekhanda. Bafo, Shuthi ingane izokotisa. Cela ukubuza. Ngiphendula umbuzo wami wena, ngeke ngithi Hayi bo. ngikubuza umbuzo wena, nawe ungibuza umbuzo, ungazongenza inyoni. Cha phela ngisangene kulezi ndaba engibuza zona. Ngiphendule mase siyaqhubeka ke. Ayikho Qhubeka inhlawulo engayikhipha. Pho Uhleli manje- lapha ngoba uyangithanda nami ngiyamthanda. Ukhipitisa ingane efundayo. Lalela la. Ngiyafisa ukuthi umzali waleya ngane asithinte ukuthi size sizoyilanda lapha. Into yokuqala ke, okay, sibuyele la Hayi, mina endabeni ngizobasiza kamfowethu. mina. Sibuyele la endabeni kamfowethu. Nifika nabafana la niyothreatenisha umuntu omdala. Hayi, lokhuyana sasingaqondile ukwenza lokho. Pho nanenzani? Cha phela sasifuna babone ukuthi ngiyayidinga imali yami baba. Okay, yabona ke manje namhlanje. Abone ngezinto zasekhaya. Lalela, asenzeni kanje. Yabo Hayi bo, manje. nina nicabangi nina. Manje namhlanje. Ngifuna ukwenzela example. Example kanjani baba? Yokuthi ukuze ungeke uphinde uyongena emzini yabantu neyikhali. Hayibo. Yabo manje. Ngiyavelela. Lalela la baba. Ngiyakuthatha. Yini sithi sikhuluma? Ngiyobiza Eh, uhlale phansi wena. Hawu sithini manje? Hawu. Anikwazi ukuvela ningenelela ningihlasele kanjalo. Lalela la. Sikhuluma nawe wena wenza okwakho. Kupho kwami ngoba ngiyachaza ngifuna imali yami mina. Akukho Ayikho lalela. imali ozoyithola. Imali yakho Imali uzoyinika iphara. Uzoyithola kuthabane ephareni lo wathenga kuyona. Ngithi- Into zakho yikhona ezo. Zibuyile. Lalela ke. Zikhona into Ima ke zakho. baba. Ngifuna imali yami. Yabo manje. Angithi ekuqaleni silandele izinto naphinde nayilanda nabangani bakho. Sicela ukwenza njena ke manje. Sizokuthathela, yabo manje usuthathelwa yimina ke. 1, thatha isigqoko sakho. 2, ifoni yakho. Kanjani manje? Iwashi lakho. Zithathelani manje into? Ivala umlomo wena. Zithathelani into zami? Icathulo zakho. Hayibo. Zithathelani manje into? Hey wena wena. Nangu. Zithathelani into zami manje? Hey wena. Zithathelani into zami? Imali imali. Ewa. Ngeke ima. Hey. Mani mani. Lo mfethu uhlakanaphi nokuthi uzofike nabantu. Ngiyachaza. Yabo wena, Sasiye kuyena lo mfethu sangamfika. Lalela, Wait, enye into, wait. enye into, so ikovula icase against wena. Ukuthi ngikwazile ukufika nekhaya. Ukuthi ngikwazile ukufika futhi into enginyanyisa kakhulu usubalekile uzocasha la. Hayi bomfakazi, angicashile la, ngifashile. Hayi, wena uyasebenza wena. Angicashile, Wena, ngifashile. wena, wena, wena kodwa uyasebenza. Pho ubalekeleni phezulu? Angibalekile, ngiyasho nje. Emfethu, asimshiyeni kanje lo la. Thatheni lezi zinto sihambeni nazo. Ejwayele. Leli washi ngiyalithatha. Sithini manje? Me. Cela ifoni yami Asambe. bafethu. Asambe. Lalela. Masikuthola uzokufica ey'nganeni zakini noma kuma wakho lezi zinto. Sharp. Lo mfana uyeyisa lo. Qoqo. Wena bonke namakhamera kodwa nasifunani. Unjani sisi? Hawu. Unjani? Sifunani. Hawu. Hayi siseze ngazo lezo zinto. Hawu. Uyalazi ode wena awuyingani kini? Hawu. Uhlanganaphi wena? Hawu. Hayibo kahle sisi, wangibuza ukuthi ngihlanganaphi. Uhlanganaphi nokuthi angiyingane ekhaya? Uneminyaka emingaki njengoba uzogibhida nje emzini yabantu? Wakudingi wena lokho. Awusho ke njengoba ubhubhudla inkomo kama wakho. Yima njengoba ubhubhudla inkomo kama wakho. Uhlanganaphi nayo wena? Hey. Ibhubhudla nawe. Bafo kuyashoda la. Sithini manje? Lalela baba. Bambe lo. Awukwazi ukungena. Bambe lo. Uzokwenzani? Bambe. Yini wena inkinga yakho? Wena yini inkinga yakho? Usungijwayela. Awume wena. Kwakuningi ukuthi ungene. Yima, yima. ho. Kwakuningi ukuthi uvele ungene. Lalela, sithatheni, thathi, thathi printer le. Iyasho zonke lezi zinto zakhe ngihamba. Wena wena mususijwayela wena. Lalela la. Kwakuningi imvumo nokuthi Mususijwayela ungene. wena. Lalela. Iya sicela lokhu njani Yabo mfana wami. i-keyboard. Yabo mfana wami. Hey baba, i-amp yesonto ayikho la. Mina ungangisabi. Hayi, i-amp uzoyithola i-amp, Mina uzoyithola. ungangisabi. Lalela ke. Sobamba something ukuze kuzobuya i-amp yesonto. Ndoda, Ngiyayithatha lina. Bafo, ucela ungidedele bafo. miyeke miyeke. Cela ungidedele bafo. Sesomshaya ke manje. Cela ungidedele. Hawu miyeke. Yabo baba. Eyami nawe. Hey baba, yini inkinga yakho? Phela nikwazi ukuvele niguludele ningene noma kanjani la. Solanda into zami, Sizolanda wena, izinto wayibona la. ziyashoda. Yabo wena baba, musungijwayeze nabantu. Yes. Yini inkinga yakho wena? Bafo usuke bafo. Bafo cela usuke. Awukumfunde baba. Awukumnike ezakhona ndoda nekhamera siyibone. Awumnike ezakhona.